Igama lami nginguNompumelelo Ngcobo. Njengoba sihlangene sonke la ekhaya Soweto Book Cafe namhlanje ziyu-30 kaMarch. Sihlanganiswe inazi izincwadi zika uQamatha Cultural Series. Zu4 lezi incwadi lezi. Zu4 lezi incwadi. Incwadi ezikhuluma ngesintu, ezikhuluma ngamasiko, ezikhuluma ngama-values abantu abamnyama. Zi-inspire undodakazi wami uQamatha ona-6. Ngizenze ngoba ngibona isidingo sokuthi babe nalo lolu lwazi njengoba bekhula. Ngizenze ngolimi lamageba, ngaphinde ngazitranslate to isiXhosa, isiSuthu nesiVenda. Uma ngizenza ngalo limi, into ebengenziswa yikona ukuthi ngizenze ngalo limi, it's because ulimi lethu luyasiphunyuka. Ulimi lethu azisekho, izingane azikho nkamnkam, ngisho nabadala qobo abasekho nkamnkam ngalo limi lolu. Kanti ulimi libalekile, ulimi alibalekile kuphela nje ngokukhuluma, libaleke ngoba lu-spiritual on top of it all. So iyo yonke leyo nto leyo engenze ngaba inspired, okungenze khona ukuthi ngingabhali ngesingisi, i-conviction yokuthi why kufanele sibhale amabhuku ethu amasiko ethu ngeingisi sibe singakwazi ukuwabhala ngesizulu noma ngolimi lolu lwakho. Incwadi itholakala kimina, le i-180 umhlonyana, le i-180 yamalobolo, le i-200 umemulo, le i-200 utsiki. Zitholakala kumina, uthola inamba yami noma uthola i-email yami, umese siyaxhumana, umese ngiyathumela ngishiphele zona. I-email address yami unompumelelongcobo@gmail.com. Umese phone number yami 078 421 4661. Ngiyabonga.